Ngicela ukunibingelela ababukeli bakuSponsor Amathongo channel. Uma ngqukungquku utshela bagengeshe usumonyo sentombi. Untombi zemncumela uhawa. Uzagila zamkhwela. Ukhiza lomkhize emzini amanye amadoda aphume nenkabi iphila. Uxama kavinjela. Unoxhakwa obamba umcuphi. Ngicela ukunibingelela ababukeli bakuSponsor Amathongo channel. Yazi konke ngifisa sikhulume ngayo. Lento iwukhondolo well ngizoxoxa inganekwane according to the Bible ubese ngehla nawo njalo because na inganekwane esakhula sayenza nasesikoleni. Okay, kwakukhona abafana ababili, kwakukhona Abel, kukhona uKhayini, right? Then labafana ababili laba omunye wazithiwa inkulu, omunye engenzi kahle. Lo munye wabusiswa, lo munye wagcina senomoya ukuthi lo uyabusiswa kunaye. Ekube nawe namandla nawo okwenza kahle. Kodwa ngokucabanga nangokwenza kakhe wagcina engenzi kahle, wagcina senomoya wombulala umfowabo. Well, according to the Bible lisho njalo. Inganekwaneka leyo. Okay. Manje ke umbukelo wokuSponsor Amathongo channel. Lento ingiphatha kabi mangabe ngiyibona yenzeke emakhaya, yenzeke emndenini esiphuma kuwona, uthola ukuthi izingane zandawonye ayizwani. Uyabona? Lento ngiphatha kakhulu, mangifisa sikhulume ngayo ngoba nakhona futhi kule nganekwane yeBhayibheli. Lo muntu ubaba wesemdala esezoshona, right? Wayesethatha enye indodana yakhe wathi ayihambe iyozidela. Umama ngonxa ukuthi uthanda bomama yekeni lento ukuthi kube khona ingane enithanda kakhulu kunezinye izingane. Lonto leyo iyabheda kakhulu ukuthi kube khona ingane oyithandayo enye ingane awuyithanda kodwa lengane zizalwa kuwena. Ngoba leyo nto leyenza ukuthi izingane zikhule kukhona igazi elibi kuzona. Ngoba lena wena uyehlukumeza. Lezi zinyona ziyiqanda. Lezi ezinye ijangazi ukuthi ucabanga ukuthi ziyitshe noma ziyi. So now leso ehlukumeza elikhulu ibona le. So noma selikhula ke ingane ubudlelwane baza kukhulu bukahle ngeke edala wena mzali. Ngampela ngivusela abazali ngoba lento iyacika. Mhlawumbe nje babukeli nangibona iyacika. Yabona? Awukwazi ukuthi ungafika uzale ingane bese kube khona ingane ongayithandi. Bese lezi ezinye ingane uyayithanda. Bese le ngane ongayithandi bese uyehlukumeza wena. Uthi le ngane ehlukumezekayo ayithini mayibona le ngane uyithanda wena. Angifuni lo. Mawukuthi wena ukhona la wenza lo yeke. Yeke ngempela iyabheda. Nala lo lekhehla lethi silizigugeleke inkosi yami ikhehla kusizihambe emhlabeni. Mfana awabo ozingela. Ngifuna ukudla inyama yenyamazana. Ngifuna ukubusisa. Asuke lo mama lo. Athi uzwile ukuthi ubaba wakho uzombusisa umani wena ngeke akubusise. Gwiqwi usiyasuka lo mama usethatha imbuzi uyehlaba. Ngizakuphekela ithatho yini ubaba wakho uthi lo hayi wema. Manje ubaba uzolizwa izwi lami ukuthi ngimina angiyena usibanibani. Futhi usibanibani unoboya. Manje njengoba enoboya uzongenza kanjani ukuthi ngifane naye? Uthi lo kholeka ngizokufaka isikhumba sembuzi. Yes, bugebengu njalo. Bugebengu bomama. Izingane izalo zimbili. Wayipheka imbuzi. Mayipheka imbuzi, wathatha imbuzi wathi gijimisa kubaba wakho, gijimisa. Lo usekuphindela usawuzingela lo. Thatha imbuzi lo ayibekela. Athi baba nathi imbuzi. Athi ubaba wakhe, hawu. Usibanibani wena? Yebo baba. Impela ngusibanibani. Athi hayibo. Pho yini izwi lakho wezwa? Pho yini izwi lakho lifanele nelika sibanibani? Awulethi izandla zakho la ngiziphathe. Wathatha izandla wamnika waziphatha. Usethi lo baba impela izandla zakho zingezi kamfowenu.
usibanibani, kodwa izwi lakho linjengelakho. Wayesemusho ngegama, ngifuna ukubala amagama abantu la. Wayesethi izwi lakho kodwa hayi langithusa. Wenze kanjani ukuthi le nyamazana uyibambe? Uthi lokho kuyiqili vele lento yakho bayihlanganise ngobuqili. Uthi Baba uNkulunkulu wenzile ukuthi ibe seduzane ngiyibambele wena, ngoba wayemazi uyise ukuthi uyamsaba futhi uyamhlonipha uNkulunkulu. Wayesuyise wavuma, wayesiyambusisa. Uyaqamba uyafika lo le nyamazana, isibusiso sesiphumile. Ayikho into engiphatha kabi, akiyeke le ndaba ke le yaseBhayibhelini ngoba ngingahamba nayo ukuze ayikho into engiphatha kabi njenganokuthi izingane zandawonye zingezwani. Ingiphatha kabi lo. Yini ngampela edala ukuthi ungamfuni umfowenu? Mabuka nje le clip nje awungiphendule ungibhalele ngampela. Yini edatha umfowenu ungazwani naye? Yini edatha umfowenu angakufuni? Nizalwa ndawonye. Ngoba manisuke nizalwa ndawonye ebese ningafunani nina nabandawonye, nithi abantu bangaphandle benze kanjani? Ngoba manisuke nizalwa ndawonye kusuke kukhona isitha esuke singamfuni uyihlo. Mangabe nina ningezwa even ngisho emndenini khona umuntu umndeni awuzwani, kodwa nina nabandawonye anizwani. Kusho intutha yodwa la egceleni anizwa. Yini nibangani? Mina ngifuna ungibhalele. Ake kwenziwe inhlambuluko zabantu abadala, kwenziwe inhlambuluko nje zamakhehla ayihambe engafunana ayithakathana engangenelani. Iphele lento ngoba yimbi. Kuthi upelepele omdala uyavuka uqokweni. Manje upelepele masusubaba, uvela ubabela abantu abangawufakanga, abasuke bona beyidlela inyama. Bayethu sebebetshela upelepele. Kodwa lo pelepele wona wofo. Ngoba upelepele la. Ubani? Kade edla inyama wayefaka upelepele. Thina sabasemakhaya phela sazi ukuthi uqoko ngokwesidelo washo. Ingakho upelepele uzwakala. Saqhamuka lapho ke leso sisho ukuthi upelepele omdala uyavuka uqokweni. Mawusuvuka uvukela abantu abangazange bawufaka. Noma umnikazi walo uqoko ebese khumbula okamncane ngafaka upelepele lapha. Bese kuvumbuka izinto ke ezazenzeka ngaphambili. Kodwa wena ekhaya angithandi into ukuthi ekhaya ningezwani nizalwa ndawonye. Ngoba egcineni nizodingana. Ake ngikusho lokho. Ukhona isikhathi esizofika esokufa. Into enkinga ngale kwethuna, asazi noma sokwesibonane yini. Asazi noma sokwesibonane yini. Manje mina ngeke ngithi mangabe nabandawonye kini, zamani ukuthi nilungise izinto ekhaya nibe moya munye. Ngoba ngesikhathi nafikele emhlabeni ukuthi nizobambisana bese niyajabula nithokoze emhlabeni ngoba kukhona isikhathi esizofika sonke sizohamba. Ngale kwethu nasazi noma soke sibonane niyini indlela yangale kwethu. Ukubona uphupha umuntu owahamba 130 years akutshela ukuthi akakafike ezwini lomndeni, akutshela ukuthi usabhajiwe ukodakeni oluthize, ngale kwethu ehamba indlela yakhe yedwa. Manje uyabona ukuthi nisuke singanena kwethu esingakayi kulona. Asame ngampela ukuthi masabandawonye akehlale phansi khulile manje mesisiba sibadala hawumfowethu. Ngampela lento ekhona phakathi kwethu itaba yini? Sengaza kanjani ukuthi silungise? Umthakatha kanjani umfowenu? Umthakatha kanjani umuntu wakini? Ukhuluma kanjani ngumuntu wakini kabi, especially uzumkhulume nakubantu bangaphandle? Uyenza kanjani lona? Uba kanjani nomona enganini yakwenu?
Manje mawusuphumelele awubondle ngani abantu bakini nibulawa isingisi nibulawa lamagama afika kuthiwa ama black tax iduma ikhanda ngoba naku sowuphumelele wena usafuna ukondla kini ikhona nenjabulo yothola ngaphandle ungajabuli nabantu bakini yeke lento okufuna ukubulawa isingisi ngoba abelungu bafika nalento ukuthi sidivideke thina ngaso sonke isikhathi behlezi bekhanga negama elizokwenza nawe lento besoyibona ngempela ukuthi ngempela iyona black tax nawe ubona ngempela ukuthi ukuthengisa izinto kini akusafanele ngoba ufuna ukwenza izinto zakho uzuyibandlulule ngempela uhambe ohlala efletini ushiya umuzi wakini uyabhidle kuyawo doti umuntu lo owenzayo yini lento yenzayo ngempela mawusufile awusakwazi ukungena kini sowulokhu ubekwa lapha etendeni emgaqweni ngoba phela umuzi wakini awakhe noma ngisegcekeni lakini ayikho indlu yokufaka umndeni ugcwele ke kule kopla kini ke ugcwele umndeni wena sowulapha phandle lapha etendeni ngesimo sokuthi wena ufuna ngokwakho umuzi wakini wawusebenzisa igama lithi black tax uyongcotshwa ubani ngempela niyeke futhi lento enisho ukuthi ngofa ngiveza umuntu wena awuqale manje ukuba upetrol uzishise bese uyabona isihogo yosimela yini ngofa ngiveza umuntu wena awuqale manje uzishise ubone ukuthi ngale ukwazini ukuyimela yonke le yekele angiyifuni khuluma nomuntu wakini mawubona ukuthi umuntu wakini uyilena iyona ugudla ukumlinde hayi ukuthi umzonde ngoba ukuthi unjalo ngempela abaxabene masuthola yini abaxabanisayo umona uvumelana ukuthi ube nomona umuntu wakini wena nomona waye ube nomona umuntu wakini uyenzelani lona ingiphatha kabi lento uthola ukuthi kusuka umsindo ekhaya ayikho into engiphatha kabi njenganomuntu ofuna ukuthi kuhlezi kube khona udweshu ayikho into engiphatha kabi njenganomuntu osuka ngaphandle ahamba uxabanisa umndeni uhlangene kade ubumbene qhamuke nje umuntu wangaphandle nje nezindaba azodivide umndeni uma wena sowuzwile ukuthi kunomuntu okuhlebayo wakini sekusuka lo muntu kusezokutshela ukuthi ubani ubethini ngawo waye udinwe waye ungambiza umuntu okene uhlale naye phansi uthi mfowethu noma siswami noma bani noma auntie futhi auntie abaye ukuthatha ingane zabafowabo abayeko andukuthatha ingane zabafowabo ngoba bobe ingozi baphatha imithi engalungile ngoba naku ingane lezi zenza kahle lezi zakhe ngane zisahlanganisa impilo nusuyathakatha uphatha yeke lona engathi umuntu ungavele kuvuthele esathi ndiza ngomshanela so na wena mawusutholile ukuthi ke nangu kumfowenu ukukhuluma kabike hlala naye phansi nikhuluma nibadala bese seliba ngakho musanuvumela umuntu angaphandle nixabanise manje inganza ndawonye wena wakhula kabuhlungu uma wakho ngenxoxo ethanda ubani mbizo luhlala naye phansi uyazi lenenzo uma yini mina kangiphathanga kahle kodwa manje sengikhulile ngimdala mase sengiyingaka kodwa lento ayenza ngiyibona ukuthi phakathi kwethu sobabili ubudlelwana bukazi baba right sukela sisikhula nje bukazi baba kahle ngoba nami benginalento ukuthela ukuthi wena uyintandokazi kamama kodwa mfowethu noma siswami hayi asidle sibadala mse siba ngabo makhona usize ngidinga ngizocela makhona usodingalo ucela akungavezelwana ukuhlakanipha akube khona ukubambisana iunity nabandawonye nibumbane nibe moya munye ngoba lesi yakhona ngale kwethu nasazi noma sokuhlala endawonye asazi ngifuna mawuyibuka le video le namhlanje bese uyibheka lento because ingiphatha kabi ngempela mawukuthi nawe khona ukukwenza ukuthi khona umuntu ongamfuni wakini ozalwa na iyeke lonto yimbi khuluma naye xoxani bonisanani
nabandawonye nibadala mase senibangaka. Ningamvumeli umuntu wangaphandle azonyova. Ningamvumeli umuntu wangaphandle azongena phakathi kwenu. Mina ugogo wawangitshela wathi mntanami, akekho umuntu ozonda ikhanda ebese ethanda umsili. Ngakho ngithi mina kuwena, umuntu ozonda abazali bakho wangaphandle ebese khombisa ukuthi angathi uyakuthanda, akakuthanda, uqamba amanga ukwenza isilima. Inyoka mayesuyishaya ikhanda, umsila mawusanyakaza uyawushaya. Obheke usuke ezokuthakathisa, uthakatha abantu bakini, akubulelisa umndeni, uqede inyanga wena ungaboni. Ngakho-ke wena mbukelo wesikhathi samathongo ngithi mina wena buyela kubantu bakini, khuluma nomndeni wakho. Ifuna ukukhuphula idlozi David, asivale. Umntwana wedlozi, umntwana wamanzi, ongenagobela.